ngaphansi lakhonkwa lithenga selikhonkiwe lavela gquzuka ukhonko lwagquzuka wonke lo la ngaphansi lagquzuka wabheduka waphumela ngaphandle. Kuthe ngelinye ilanga bengijwayele ukogeza abantu ke lapho. Kuthe ngelinye ilanga abafana bahambile bogeza abantu khona lapha emfuleni. Bafica iy'ngane ey'ncane o-3 years 4 years ziyadlala lapha ngasedamini and lapha liyingozi akufuneki umuntu asondele laphaya. Bayithethise lezi y'ngane ezakwaZulu lapha kulo mzi engisebenzela kuwona. Le y'ngane uma bebuya nazo ntambama zithi zona beyicosha imali laphaya. Kunemali ebeziyicosha evele lapha nodakeni kanye neyibhamu eyivele lapha nodakeni kodwa akekho omunye umuntu wakwabona leyo nto ngaphandle walezo y'ngane. Ngelinye ilanga uma uthi uyogeza umuntu ufica ikhehla lihleli ngenhla kwalesiziba liyawasha noma ulifice lihleli ngezansi kwalesiziba liyawasha leli khehla. Ngelinye ilanga sithe sihleli nje ekuseni ngathi ngivuka ekuseni kwaqhamuka omunye umfana yabo labantu laba engathi ingqondo yabo ithe ukuphazamiseka kancane. Waqhamuka lo mfana wahlanya. Yes. Waqhamuka wazongena esigodlweni ethukile ekhipha amehlo. Ngithi mina yindaba kwenze njani? Cathi abantu baningi basolundi bazonga nje ngangisebenzele endaweni okuthiwa isechibini lapha. Kwakunedamu engangilakhe khona lapha egcekeni ngaphandle elali connection yasemanzini. Athi lo mfana mkhulu ngithi mina kwenze njani? Athi into engiyiphuphile ngiphupha inyoka enkulu. Ingena la ekhaya ngithi ingena la ekhaya iphuma. Uthi hayi uthe lo muntu uwumnikazi waleli damu elilanga ezansi. Angizotshela wena ukuthi utshela abantu bala ezondela ukuthi bambangela umsindo. Uzothe esuka yena ebethatha lemizi yabo eyifaka ngaphansi ngoba leli damu selivulile lahamba la ngaphansi lemizi ihleli phezulu kwakhe manje bambangela umsindo. Ngizodlulisa kanjani imiyalezo njalo ongayena wendawo? Inkosi yami. Ngizowudlulisa kanjani umyalezo njalo? Angithi phela mina umuntu ojwayele ukuyosebenza lapha emfuleni and mina umuntu ofika nikele lapha kuleli damu. Kodwa ke lo myalezo ngizowudlulisa kanjani ngoba angiyena wendawo angazi nanekhansela la khona la. Uthi kwentuma abantu bakhona babezovele bethu unamanga lo. Kwakuzothiwa nginamanga and umfana wayesho owangakhona uyaziwa kakhulu yamfana. Mina ngangayeka kanjalo ngahudulisa ucase lami ngavalelisa ngahamba. Mina ngangayithuma mina ngithi phe kwabo. Ngangayithuma nje ngithi phe kwabo. Hey, ngisafisa upyramid yakathathe usiphe. Lo lapha lokho yana umahlobo lo lapha eyamastate. Kodwa pyramid kodwa ngozikodo waseFaraday la sigibela khona mfowethu kodwa mfowethu awu yabona kubantu engangahamba nabo abazinyanga akekho ohlakaniphe njengozikodo. Igwala uyabaleka uzikodo hayi indaba okudlala. Wakushiyana ngicela ukubuza ke igubhu useyishiya wena seziyakusinda. Cha zayingasindi igubhu yena ngangiyithatha kuyena ngoba wayesehambewa eseshawa uvalo yabo umuntu ushawa kakhulu manje yabo ngithi mina hayi mkhulu awuthi ngibambe mina lezi igubhu ngoba sozigcile lezi igubhu singafikile la siyakhona kanti useyabaleka. Yazi lapha bayangena anotha bayangena bamabalenga bangena bonke angase ngambona uzikodo kukhona wena ngoba le ndaba ufuna siyikhulume. Ayi ukwafika inendade khona uzikodo ukwafika nje ikhona ivoice note yakhe engake ngayizwa lapha ekhuluma nawe ethi wena nje ubuye umfake ezipokini lapha. Ngikhumbula ngiyibona. Wemahlobo. Ngisafisa ukuthatha umfana wakini lo ekuzona naye kuthi usiphe wena lapha kaMahlobo eyamastate. Ingane yakithi impela phela leyo. Umngani wami ingane yami ngisafisa
ulukhuya lipharamidi akamthathe akayozizwa nobunyanga bakhe na. Yabona-ke uSiphe, uyabona-ke lo mshoyo lezi inyanga engikhuluma ngazo uyazazi ngoba uyena umuntu obejwayele ukuletha inyanga lapha nekhaya. Uyazazi awubhuti omdala wazi wathi uthi wabuyela kaMhlaba uyalingana wathi hayi semdala yena manje usegugile. Wayethi angisafuni ukusebenza sengikhathele lento yokulapha kade ngaqala ukwelapha. Sengikhathele sengifuna imali kuphela ubese hamba lezo zinto nje kuphela. Mina ngifuna ukuhamba nomuntu engizombona. Hayi wabuya ke evalelisile-ke sebemkhombe wesibhamu wathi hayi ngizofa ngifele entabeni sixhashazwa yilabantu abasinikeza umkhondo ngibona bathumela igebengu ukuthi izosiphuca imali. Uyabona mina angifuni ukuhamba nomuntu engizobuye ngimbone kusasa. Yabo ngiyisolo ukuthi inkosi yami wazwalimali umuntu ngenxa yami cha. Hawu bafusha ukuthi ake uhambe nje nami. Ngifuna indoda ngithola induku sihlukane ngendlela yobonana ngasunyaka. Umile kodwa Paramidi umbuzo lapha kuma comment kuthiwa ngoba wena hleli ushawa ungatholi imali why lokhu ubuyela khona. Uyabona mfethu enye into kufana nobunyanga. Angithi uyabona omkhulu Mabalengo. Yebo. Bahlezi bethukwa mehla namalanga bethukwa. Inkosi yami, inkosi yami. Kodwa ababiyeka umnyanga ngoba isiphiwo sabo into abayiphiwe uyayizwa lonto. Yebo. Nami uthi angiyeke imali eyipo ukuthi angenzeni ngoba ayikho into engizoyenza ngidlala ibhola. Sona kodwa. Ayathi ngiphendulekile kuma comments. Yabona khona uthi fana no Betway aliye. Okay kulungile nangu Adam. Mina ngike ngihambe nomalume nalomfowabo kaDube. Umalume ngibona ngihleka kancane etshela uDube ethi webafu asijike. Ubone hleka kanje uyazi kuzokwenzakalani phambili. Ulimala la siyakhona. Wayazi na i-connection yami nalezi zinto ukuthi imi kanjani. Mina ngifike ngutshele mina ngekho ngoba khona abantu abanamanga umuntu eqiniso ikhona imali Ngisile ngaphela. mina ngifike ngutshele ngifika lelo. ngitshela ngifika mina ayikho imali la ndlala ngathi asijikeni. Mikho la ngiyakutshela ukuthi ikhona into impoko zala ayidlali ngoba ayifani impoko ezibekwe endaweni. Uyabona? Okay uzongisa kuphi mina? Wena right nje. When you right nje ubhabhadisa abantu lapha ezibeni uyoyithathelwa inyoma alelo la ngiyokuthatha ngalo iyeke nje imali eyibuka. Hawu mntwana wami.